Nani ekhaya lamaphupho, amaphupho ngesonto. Uma uphupha ukuthi usesontweni ngemvamisa kuwuphawu oluhle kuwe futhi uzothuthuka. Uma uzila ephusheni lakho kusho ukuthi wena noma umuntu omthandayo uzoshada maduzane, ikakhulukazi uma uzwa insimbi yasesontweni ngaphezu kwalokho. Kodwa uma isonto livaliwe uma usufika khona kusho ibhadi. Uma ubona umbiko womshado esontweni kusho ukuthi labo bantu bazodivosa, amaphupho ngomthandazo. Uma uphupha ukuthi uyathandaza kusho ukuthi uzojabula ngaphandle uma uhluphekile. Uma kunjalo kusho ukuthi uzobhekana nezinkinga ezingaphezulu empilweni yakho. Musha kule channel bengicela ushaye subscribe uphinde ushare nelink. Siyatholakala ku-TikTok sichaza amaphupho. Usibhalele ku-inbox sikunikeze inamba ongabuza kuyo amaphupho njalo ekuseni. Nisale kahle.